Izidumbu zimqoka eqeqesheni abafundi abenza izifundo zobudokotela ukuze bafunde kabanzi ngempilo yomuntu. Abafundi basenyuvesi yaKwaZulu-Natal basebenzisa izidumbu okusuke kunikelwe ngazo ukwenza ucwaningo. Kwesinye isikhathi basebenzisa amasampula asuke esale kodokotela uma belapha iziguli. Kepha ngenxa yokuhlasela kwe-COVID-19 sehlile isibalo sabantu abanikela ngezidumbu zabo. Nosekuphoqa laba bafundi ukuthi basebenzise ingcosana yezidumbu ezisuke zinikeliwe. Previously, we had about 28 bodies a year coming into the department, which is not really sustainable for a body donation program because of increased student numbers. It doesn't allow for lesser students to be around a cadaver at a time. Ongoti bathi abafundi bayaye besebenzise izitho zomzimba ezisuke zibuya kulabo abasuke bevumile ukunikela ngazo ngaphambi kokuba bashone. It's important for us that they have a knowledge, like a holistic knowledge of anatomy. So it's important to them not only look at textbooks or images, they have to interact with the actual specimens. Ofundisa izifundo zobudokotela e-UKZN uthi ukugcinwa kwamasiko uma umuntu eshona yikho okuyaye kube nomthelela ekutheni abantu bengabi nentshisekelo yokunikela ngezidumbu zabo ezikhungweni zesayensi uma beshona. Abantu bakithi banezinkolelo zesintu. Lezo inkolelo zesintu zikholelwa kakhulu ekutheni umuntu kufanele angcwatshwe ephelele, number 1. And why kufanele angcwatshwe ephelele ingoba sikholelwa ekutheni umuntu umeshona akuve kuphela komuntu lokho. Umphefumulo wakhe noma ispirit sakhe siyaqhubeka sibe idlozi. Ongoti bathi akuvumelekile ukuthi umuntu anikele ngesidumbu uma sizoyohlolwa ukuthi ushone kanjani, noma uma eshone emva kokuhlinzwa okanye eshone ngendlela okungeyona eyemvelo okungaba yingozi yemoto, ukuzibulala kanye nobugebengu, noma uma ebulawe yi-COVID-19 okanye ebephethwe yizifo ezifana nesimungumungwane kanye nezifo ezihambisana negciwane elitholakala ngokuthintana nezilwane nezihlobene nokuphela ngaphakathi.